Sister. Kape ngikhala ukhulile awantokana. Ngani ubani wena? Ke mafashion ka kwa bulobeli kwa Limpopo. Angikuzi? Ke kwa bulobeli Limpopo sesi awantokana kubi jadwa kwa fast. Ngizulu angikuzi ngicela ukuthi ukhulume izulu kancane. Sizulu sesi. Yeah. Ngithi mina ngibuya lapha ngishasha mlori sesi ngizile. Ngeke ufunani ke? Ufuna wena sister. Winje? Injani sister? Namabhuza ngathi ulala amagundwane. Yo. Sister angithi ngizosebenza sister. And then usigqoko usebenza kuphi? Ngiyasebenza sister. Awuyazi malobeli yasebenza sister. Sebenza. Eh. And then isikipha sama popcorn sana. Sister ungathanda ngiyakuthanda ngifuna wena sister. Yo hayi mina. Ufuna uhamba na wena bakubona le ekhaya bakubone Winje. Afuna ubona King Mnada sister. Hayi angifuni winje. Nginjani sister? Amele uyosebenza uthola umsebenzi okungcono hayibo unje. Ngizosebenza.